bekufanele ngimbongo uma ungikhulisile noma bekunzima akekho umuntu obemhlonipha uma nasendaweni bese bembiza ngesidako nezingane uzezithi muphi uma wakho lena uyisidako bengivele ngikhuze ngithi ningakhulumi kanjalo ngomama ngoba nama ngisikhethe langa ungikhulisile nomama noma bekunzima impilo beyidonsa ngamazinyo osinganababa batha ba maziyo umama beyintombi ziphelela injegbe sadla la utshwala Kokuba nesikathi lapho kudla kwangekho khona ekhaya sasivunge sicuane silala ngenqwanqa besidlwa uphuthu lunganashebo masibe nenhlahla sawathola amafuthi shebo kokuba amatabuzini ubukulala isikali sisa mathumba ehlangene khona kunjalo bekufanele ngimbongo ma ungikhulisile khona kunzima ubesebenza emizini abantu elimizigade lalengahdlile belokubemhlohla ngotshwala azayiqeda indima amaqedo emuholele ngeplate nangotshwala athatha ukudla kunike mina yena bamba umoya ngasi isikali befulela imizi yabantu ukuze kudle mina bengiba namahloni uma esephuzile bengikhala uma sengibona uma wami ehambe edidizela ehambe kwayo yonke indlela le inganake enakinaka madoda intomi gaba behambe ehlabelelela phezulu mazingibona izingane esikwoleni zithi mbonile uma wakho ephuzile hambe ecula ngangivele ngifikeleukusizi nezinye embezi ngoba babengazi uma bekhuluma kanjalo mina ngizizwa kanjani ngoma wami nosizo engithwele nobusindo engisithwele nguma wami njenobehlupheka nje ubeke benolaka umama efike ephuzile ekhaya akhahlele amabhoda ashaya izinja athuka inhlamba igceke lonke axaba nomakhelwane belwe ngangivele ngikhale ngizame ukumkhuza ngithi mamayekele umgamemeze usizo lapho eningazi ngizokuthola phi ngenxa zokuthi uma wami behlukumezekile ubehlukumezekile uma wami emoyeni wayedinga usizo kodwa kunokuthi bemsize bevele bemgqilaze esephenduka isiqila semizi yabantu bemsebenzise bemholele ngabutshwala bejike bona bembone njengesidakwa njalo ngemgqibelo wayevuka ekuseni angihlabe emhlane eyoshona ngalo kwezintabo ehambe ecingana namatola ho okwashi ingubo zokulala emzini yabantu ngakue ngimkhuzi ngithi mama ungaphuzi namhlanje kukude khaangeke sikwazi ukufika uma suphuzile avele ngihleke athi hayi ngane yami ngizophuza kancane uma mulhambile futhi omile ngizame ukubamba indlala nempela sahlela sendleleni engitetileamadolaakuhambe la e e exega e eyaleh eyale umam ethivuu ngamaolavuk ahambe etele vuu ngamadolmamiavuk ahambe kwathi uma sekushaya isikhathi wadidizela umama waweushaye kaphansi ngekhanda wathi uwavukwangavukeko wadidizela afundse kaphansi futhi ngakhala ngamnceka ngathi mamavuka mamavuka asihambeni ma mavuka sekusebusuku ngizame ukumqukule ngisinda siwe sonke ngizame ukumsukumisa ngithi mama sambe siwe sonke wangibiza ngasabela wathi ngane yami mama uyakuthanda ukuba wukho ngabe kade ngazibulala ngoba baba wakho wasilahle umncane konke ngikwenzao ungizamela wena ungangizonda ngungabi lutho phambi kwamehlo akho izinkinga mntanami njengamanje umama wakho uselimelo solala khona lapha entabeni uma ngithi ngalibheka unyawo liphukile ithamba oluvele obala maye babo wakhiphe itshali salala kubanda ngangingalele uma ngicabanga ukuthi njengobahlupheka kanjenanje noma wami lokhu hlupheka kuyophelelaphi ngangingalele ngicabange ngithi umangakhula ngayindoda uma wami nyomthengela umuzi umawami uyolala efudumele umaami uyodla into akayithandayo Sengkhulisa eshayilisa isikhathe nga ngithi ngizombonga ngaso uma wami okubhlungu ngomsuku silele ntabeni ngavuka ngedwa ngathi ngemnyakazisa ngemnyakazisa ngamemeza ngamemeza kasasabela umama ngamcxukuza sengkhala ngithi mama avuka sambe vuka mama sami aysembulela amakhaza kuhlangene nendlala notshwala netshala imbetho eselimbathise mina yena engasambethe kwengihlukubeyo ukubona abantwana behlumeza umama babo babazalayo bezinyeza ngabo sebekohohliwe umama emakhaya ngibonga umzalo kwusaphila Ngobuyocina ufisa njengami lingasekho ukuba lokumbonga Wangikhulisa kanzim mama wami kufanele ngimbonga ukwazi inselele enkandhle emahlathi amnyama